noma isimo simanzozo. Dozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo. Ngikubingelele mbukeli kuphi nakuphi lapho kufika khona wona lo mbuso wakho wesibanzo sekulethela zona ke indaba ezifika ngaso ke isikhathi kuvalwe ke yonke imizila lapha ke ku N1 ke lapha eDeepkloof eSoweto ngenxa ke yokuwa ke kwelulu lapha ke lamafutha kunxuswa ke abashayela ke ukuba ke basebenzise ke eminye ke imizila okanye ke eminye ke imigwaqo njengoba ke kuchitheke lapha ke i-truck lika oil lagcwala ke imigwaqo kunxuswa ke abashayeli bemoto ukuthi ke bebekezele okanye ke bephume ngeminye ke imigwaqo. Indaba ke ayipheli kwesimanzonzo kepha kuphela ke isikhathi siyabuya nezinye ungayindawo. Siyabonga. Unubhada hospitali unuhlenga nosipali unuhlala nosipali kone ayabani unuba nosipali I know I beg, I feel like I'm